Enhla nasezansi angibingelele kunina nonke Mzonsundu. Inkomo enobuso obumhlophe ingaba mnyama okanye ingaba mpofu. Mayinobuso obumhlophe kuthiwa impevu, iy'nkomo zamampevu, inkomo zabantu bakwaTshali. Uma inkomo imnyama bhuqa umzimba wonke bese iba neshoba elimhlophe lapha ngezansi kuye kuthiwa ijoli. Inkomo exube lemibala yomibili ubumnyama nobumpofu kuthiwa isomi noma insomi. Isuselwa kuleya nyoni le kuthiwa i-red winged starling, yikho kuthiwa insomi. Inkomo exube lemibala le kuthiwa inco. Inkomo ewulombala lo kuyaye kuthiwa imdaka. Bese uthi lena njengoba imnyama umzimba wonke kuyaye ke kuthiwe inzima. Inkomo enombala omhlophe ozungeleza sabhande kanje kuyaye kuthiwe igambu igama layo akukhathalekile ingaba mnyama okanye ibe mpofu njengoba impofu nayo le elapha esithombeni. Inkomo emthende kanje exube umbala kanje kuye kuthiwa umzondo isuselwa kwisinambuzane kuthiwa umzondo kuthiwa i-longhorned beagle ngesilungu. Inkomo exuba amabala kanje kuye kuthiwa umseme isuselwa kuleya nyoni kuthiwa iseme okuthiwa ngesilungu i-Kori bustard. Inkomo emhlophe emachaphachapha ngobunsundu kanje kuthiwa amaqanda kacili isuselwa kule nyoni kuthiwa i-peeping cisticola ngesilungu. Le nkomo eniyibona lapha esithombeni kuthiwa ibalobokazi bewele noma ibafazi bewele. Lokhu kususelwa ekuthenini uma abantu besimame bewela umfula babekhwica idwaba kuqala bese kuvela imilenze. Manje-ke njengoba le nkomo inombala omhlophe lapha ngezansi ifaniswa nabantu besimame bewela umfula. Le nkomo kuthiwa ingwebu. Lokhu kususelwa lapha uma utshwala lobu bamabele bukhuphuka amagwebu ingwebu yikho kuthiwa le nkomo ingwebu. Le nkunzi eniyibona lapha kuthiwa imaqanda egxiya noma abanye bathi imaqanda etitihoyo. Isuselwa lapha emaqandeni ale nyoni kuthiwa ngesilungu i-crowned plover. Uma kukhulunywa ngonyoni kayiphumuli lapha kusekukhulunywa ngenkomo emhlophe qwa umzimba wonke nezinselo ezimnyama nezindlebe ezimnyama ngaphakathi nekhala elimnyama. Unyoni kayiphumuli-ke loyo. Le nkomo eniyibona lapha esithombeni kuthiwa umbungu. Yebo wena umbungu iyafana nonyoni kayiphumuli ngokwebala kodwa umehluko ubona lapha ey'nselweni. Iy'nselo zindwebu, ikhala lindwebu nangaphathi endlebeni umbungu undwebu. Umbala ondwebu umbala opinki. Inkomo emhlophe enamachaphachapha amnyama kanje phezu kwesikhumba esimhlophe kuthiwa zimpukane yisobisini noma kuthiwa zimpukane yisemasini. Le nkomazi eniyibona lapha esithombeni emnyama inhlangothi zombili emhlophe emhlane nalapha ngezansi nasebusweni kuthiwa inkone yona. Inkona ayibi lo mbala kuphela kwesinye isikhathi iyenzeka esikhundleni salo mbala omnyama ibe mpofu inhlangothi zombili ibe nawo lo mbala omhlophe le kusaseyinkona. Le nkomazi eniyibona lapha esithombeni kuthiwa iy'nsipho zamabele. Le nkomazi eniyibona lapha esithombeni eme nenkonyane la enobuso obumhlophe ukuya ngezansi esibansundu ngemuva yona kuthiwa inkwazi kuyoze kuthiwa inkwazi nje ingenxa yokuthi ifaniswa naleya nyoni ekuthiwa i-fish eagle. Angime lapha ngiyobuye ngiqhubeke ngokunye.